Yebo. Nihlala kuphi nina naseGoli? Vosloras. Oh right. Muhle yazini ngathi ubhebi zodumo baba. Iseduzo seKatlehong. Yeah. Iseduzo. Yeah. eKatlehong ngihlala ama-China. Hlala ama-China. So eKatlehong. 24 August nezo. 24 August. Yeah, amathisa se-committee ja manje. Oh, sebona ama-China ba. Yeah, eKatlehong. Awu 150. No, uyajoke. Aqala 150. Uyajoke or serious? Ngiserious. Ele ngisendele ipost. Okay. Ngisendele ipost. It's in number in WhatsApp. Yeah, no WhatsApp. 081 570 6345. Walfaka izinyo lakho. Walfaka mfethu. La uza khona wena. Khalva usithi. Walfaka usithi. Yazi la walfaka. Walfaka. Bavuya iwe ya. Wena walfaka khalva usithi. Sekhalva usithi la. Uhleka khalva usithi. So behleka lapha abafethu. 24 August uhleka lapha. Tema tsitse computer kit. Aqala 150 rand. Yeah. No yenza leyo. Hayi le ngenzela ukuthi umuntu bengibuza kuhamba kanjani. Ngimtshela nawe uyabona ukuthi yonke into ihlangene. Ngalo ngikhuluma iziningi. Nawe uyabona. No 24 August. Biza ngosho. Hey jokes. Yeah. Siyashutana sobona ukuthi sizobona ukuthi imali ezogcina la. Yokuhlangene 24 August. Nizobe senibuyelele vele le. Nihamba nini? Hayi uthi ngifuna nihambe ngibuye ngiyabuza. Ukubuza ngempela. Si tu chove